Yeah, wenda watili ami lungsitela umuntu wami. Lezonda wezingisithile ngizoyiphilisa ngombayimbayi. Indawo ezingisithela wena. Yeah, wenda watili ami lungsitela umuntu wami. Indawo ezingisithela wena. Lezonda wezingisithile ngizoyidubula ngombayimbayi. Indawo ezingisithela lezondaba. Lezondaba ezingisithile. Lezondaba. Lezondaba ezingisithile. Wena lezindawo ezingisithile ngizoyidubula ngombayimbayi. Indawo ezingisithela wena. Yabona lezindawo ezingisithile ngizoyidubula ngombayimbayi. Lezindawo ezingisithile ngizoyidubula ngombayimbayi. Lezindawo ezingisithile ngizoyidubula ngombayimbayi. Yedubula wembayimbayi. Ayi wembayimbayi lezondaba. Indawo ezingisithile lezondaba. Lezondaba ezingisithile. Lezondaba. Lezondaba ezingisithile. Mawuzwa kuthiwa khona insizwa ngakithi mfana. Yeah, mawuzwa kuthiwa khona insizwa obhuti abadala. Mawuzwa kuthiwa khona insizwa ibhola mfana. Wemfana yethu mama. Mawuzwa kuthiwa khona insizwa ithini mfana. Ungangiphatha uyefana. Noma ungamnika lokhu uthando lwakho. Noma ungayivula yonke inhliziyo. Noma ungamgeza inyawo uyefana. Uzokhona. Noma ungamphatha kahle uyefana. Uzokhona. Noma ungamnika entendeni yesandla. Uzokhona. Yeah, umfana lona kene. Uzokhona. Akene. Umfana lona kene. Uzokhona. Yeah, umfana lona kene. Uzokhona kene. Umfana lona kene. Uzokhona. Yeah, noma ungamphatha kahle uyefana. Noma ungamnika lokhu uthando lwakho. Noma ungayivula yonke uyefana. Noma ungamnika entendeni yesandla. Noma ungamfaka ehhotela uyefana. Noma ungamfaka ifrontali uyefana. Uzokhona. Unika konke nakho wena. Uzokhona. Noma ungamnika lokhu uthando lwakho. Uzokhona. Intombazane lena yenele. Uzokhona. Ayenele. Intombazane lena. Uzokhona. Umuntu wesifazane lona kenele. Uzokhona. Akenele. Intombazane lena. Uzokhona. Bafowethu ngiyabingelela ngalesi sikhathi usikhumba le STS mfana kadubazana uDabu kaphansi le ondini onimahlikahlekana. Le ndawo abathi senhlungwana ngaphansi kwentaba imbomela la ngikhona.
Bafowethu ngalesi sikhathi ngithi anginethulele nanku umsebenzi ka 2025 ngaphansi kwegama uSikhumba STS. Njengokujwayelekile bafowethu mase kuyilezi ikhathi ngisuke sengifikile nami ngizokwenza lokho engikwazi ukwenza. Umsebenzi ke sisonethulela wona ialbum isihloko sayo sithi Is It True. Ngicisha abantu sebeke ba notice ke sike sathi Born in America sathi permanent njengamanje sithi Is It True. Ukuthi ke Is It True ukuthi kunjani nokuthi ini hayi ngicela abantu becuthe nje ngedata bafowethu ngicela ningeseke njengenjwayelo YouTube Spotify ngicela bafowethu nenze njalo ni stream ama-million ami bafowethu ngiyacela nika kanjani kanti bafowethu bekuyilokho nje bengithi anginizele nakho anginakho okuningi nizokubona ipromo iyaphuma. Bafowethu abafisa ukungibhuka nabafisa ukusho nje okuthile ngiyatholakala enambeni 078 953 9400 inamba le ngizotholakala kuyona uma kukhona ofisa ukusho ngabe uyancoma noma khona ofisa ukusikhulisa kukhona ngiyayithatha ke imbono abantu mabengikhulisa kahle kodwa futhi angiwuthatha umbono womuntu osuke ezongiphoxa noma ezongehla uma uzongiphoxa nami ngiyayinqekelela ukuthi ngivisana ongcono nguzibe ngoba mina ngikwazi ukuphoxa umuntu angideleli ngiyilento nje ngiyona njengoba naleni ngazi so kuba futhi lokho benginizela nakho namhlanje siphilela lapho kuzosuku ngiyabonga.